Mntakabhuti ehlisa ehlisa. Ngeke ngafa umsindo, ngeke phela. Hayi nalamakula lawa sengibuyile mina kudlaliwe ngami lapha. Bakwenzani manje babekazi? Hayi hayi cha ngeke amakulazi azoba ukuphela kwethu kahle kahle. Azoba isiphetho sethu. Hayi ngeke mina mntabhuti ngiyelele emall. Ngeke ukuthi ngikhumulele ephinifa ngihambe ngemall ngeke ngidlala amakula. Hayi eh eh othi ngiayine into zami ngihambe ngiyele emall. Ebabhuti. Ha konje ugcina ushisa ishirt wena izolo. Ulokhu ngilami igezile ayini manje. Yathula ingane kodwa uvele uvele uthule umuntu uma ekhuluma nawe. Ayithi ngiyasho ngithi i-ayini uyiklinile izolo ngoba phela uma ungayiklinanga le ayini, uma ngi-ayina mina izoshisa iy'mpahla zami lezi. Ngibuza ukuthi mina uyiwashile le ayini ngoba ngikuzwile izolo ushisa ishirt. Oh, yazi ngikhohliwe kodwa sengiklina-ke manje. Anti kusungenza uzo-ayina. Uyabathwala bakhe uyabahola endleleni uyabathwala uye uyabahola. Oh hayi oza oza phasika. Ha emadoda oza phasika. Uyabathwala bakhe uyabahola endleleni. Hey, praise the Lord. Hey, Khuluma said, blessed me. Bless me, Jesus. Ngiyagqoka. Zenzi, wezenzi. Anti. Zikuphi icathulo zami ezibomvu? Ngigcine zingezansi kombhede. Hawu, mntakabhuti usula ngani TV yami? Ithishu nje anti. Hayi msungilaya mina, bamba la. Msungilaya. Ngathenga le. Eh, uzongihwala i-TV. Ngathenga le lokhu ngana ngithi usula i-TV, bachaza belungu ukuthi le TV siyisule ngelo. Unga ngani? Konje umuntu mayekhuluma uyalibeka. Angazi ukuthi ufuze bani ngabe ubhuti imvu. Angazi ufuze bani. Sula ngalelo khona ungasuli ngethishu le TV bachaza belungu ukuthi ngisule ngalento yakhona le. Zenzi? Yebo anti. Sengihembe. Hayibo. We anti uqokeni? Isikhindi, kanti kunani? Hayibo anti, lezi ikhindi ezasolwandle nje. Oh. Kanti imhlolo. Ngathi mangithenga mina isikhindi ngathi ngithengela ulwandle. Hawu. Kahle bo anti. Hawu mntakabhuti. Hawu. Babaza manje. Anti. Ezasolwandle nje. Kodwa niyafuna ukusikhontrola ngane wathi ngigqoke ijini ende. Niyafuna ukusikhontrola ngey'nto zethu. Mina le jini ngangayithenga ngoba ngiyithanda. Ngithi ngizogqoka nje noma ngiyaphi. Ngangingazi ukuthi sekumele ngigqokele ulwandle. Lolo lwandle-ke ngiluthatha ngoba lulule eDurban nje. Hayi. Hayi. Fika nini ko-Cape Town? Into yami ngizoyigqoka nini? Cape Town. Durban. Ngigqoke isikilo kunganejele. Zenzi? Yebo anti. Woza-ke principal omkhulu sengiyahamba sengigqokile-ke. Njani-ke manje? Hayi sungcono impela-ke anti. Hayi leyana. Hayi bo. Dlala nje ngathi kanti kanti abelungu basuke beyithengisela lezi zinto uma kungamele siyigqoka sifuna ukuthanda ukuyigqoka khona. Anti. Phela manje becathula namaqhokisa amabomvu angazi ukuthi wabeke yiphi bona ngigqoke lezi yishishishi. Hayi sala-ke ntabhutuke nalamaphopha yakho emihla namalanga ngiyabuya. Hamba kahle-ke anti. All right.